Awu baba Lwazi. Kavuka ekuseni ungasekho baba Lwazi uvuka wayaphi? Ade ngisawofuna amatoho. Oh. Hayi mi awupholisa ukoma baba. Mama. Hayi kuyashisa kuyashisa. Hey. Hayi kuyashisa. Hey, azingazi ukuthi khona into engilimazile. Hawu. Azangazi kanjani. Oh, izolo baba ufika uphethe imvubu udla amagagasi uphethe imvubu nje uthi uzongiqeda nje. Bekwenze njani baba ibiqhamuka phi le nto ongazi uzuyenza? Izolo. Okay, engathi siyabuya ingqondo kancane. Kwenzekeni? Ebe ngihleli namuntu ethi umhlongo. Ayi umhlongo. Umhlongo. Umhlobo ehle umhlongo uthi umhlongo ungidlisile wena. Uthi ngi Uthi umhlongo ungidlisile uthi mina siyo uzwa nginemvuba la ngizoqeda nje na ngawe. Hayi umhlongo uthi ngizoqeda ngawe. Wena ungidlisile wena. Kodwa baba Lwazi ngathini ngalomhlongo ngoba ngathi phuma kulomhlongo phuma kumhlo umhlongo uzowuhliphiza umuzi wami wena ulalela umhlongo wena ngoba ngibonile ukuthi uphushwa yinto yinto ebikuphusha yingakho uvele wafika udla indlobane uphethe imvumo uthi uzokwanginikeza nemvumo ngami kwasho ubusho kanje uthi uzoqeda ngami ngabuza ukuthi iqhamuka plan ngithi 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 ngiphethe utshwala ngithi hayi siyayiphuzela hayi wafika wena ungindlubana umhlongo uyahlupha umhlongo hey yabona nje umhlongo phuma baba kumhlongo phuma kumhlongo umhlongo uyichithile imizi yabantu eminingi usezochitha lo wakwami manje bathi wena bathi